lithi kokhwelwayo ababhadiswe uyakusindiswa. So people must believe. Bese ke engilifundise kona nenginiyale ngako lokho ke alibonga ngama lenkosi libafundisa ukugcina konke enginiyale ngako. Yes, that is how he puts it. Libafundise ukugcina konke enginiyale ngako. But if you read it, it's also added Mark chapter 16. Mawusufunda ku Mark chapter 16 useya add uMark mhlambe uMatthew angamzwanga because that is how gospels are written way for. Alibonga malekos kukhona uthola ukuthi omunye kumgejile ongakuzwa omunye bese eyagcwalisa ngibazalwane. So kuphelela kanjalo uma sisilifunda selihlangene izwi, but that's a subject for another day. But ikhona leli show uMark engiyithandayo areporta ngayo inkosi yayisho uthi ke lezi sibonakaliso ziyobalandela abakholwayo bese ngegama lami bayawukhipha amadimoni, bayobeka izandla kwabagulayo baphile, bayokhipha amadimoni, uma bedlulalayo aliba nabungozi alibonga igama lenkosi, they shall trample over serpents. So those are promises asezwini likaNkulunkulu, hayi i-deliberate trampling ukuthi uzoya nje esikhotheni uyifikile imamba bese uyayinyathela not that, but he says uma ngabe kwenzeka kubakhona olubulalayo, uma ngabe kwenzeka kubakhona inkabi ezithunyelwa ukuthi sizocisha umphefumulo wakho, God will intervene. Alibonga ngalenkosi. Uma beshintsha ukudla etafuleni bekufaka izinto ezokwenza ukuthi ucishe umphefumulo wakho, uthi I will be with you, uzodlulalayo kodwa kungabi nabungozi kuwe. Praise the Lord. Nangayixoxa indaba kaBabungide eshawa inyoka ekhanda, alibonga ngalenkosi iwela phansi ethandaza, qhubeke nokuthandaza sezwile ukuthi kunento eshaya ekhanda lakhe. Alibonga ngalenkosi uma evuka uthola ukuthi inyoka iyona efile, mayithi uyathinta ayiku right, akunagazi akunasibazi. Yini indaba ngoba niyodlulalayo lungabi nabungozi, niyonyathela izinyoka and you shall be safe. Alibonga ngalenkosi. Today ke bazalwane I would like us ukuthi siyibuke further leto yokuthi ke uNkulunkulu nje bese sibizileke nje wathi asibenze abafundi, kumele ukuthi abafundi uNkulunkulu abalethayo sibaphathe kanjani. Yini into uNkulunkulu ayibheke kithi. Praise the Lord. Number 2, sisabalanda ibalekile into yokuthi siphathe nalenkulumo ethi woza unjengobunjalo, come as you are. Umfundisi uke wayisho lethi ukuthi abantu abaningi they wait for a perfect season before they come to God. Mhlawumbe nathi njengabantwana bakaNkulunkulu siya-engrave lento, siyayigcizelela ngandlela thize, siyayenza ukuthi umuntu athi mayebuka athi lwaze lwanzima lolu hambo angiboni ngifitha. Akabonga uJesu. People say, okay, no, ngizoza mfethu ngizoza, ngisalwa nalento yophuzo. Noma ngizoza, ngisala xa kweyinto yamantombazane, noma ngizoza, ngisaxa ukuthi ngikhipitile la ngihleli khona angihleli kahle, ngizoza, but ngisaxa kweyikuthi. People have got excuses that they are making ukuze bangafiki endlini kaNkulunkulu. But as house of prayer, singayakha yini environment ethi yiza unjengobunjalo. That's the question I have. And mhlawumbe kumbuzo uNkulunkulu asibuza wona. Believe it or not, bengizokhuluma ngenye subject ngilale after 11 close to 12 preparing this subject, but ekuseni uNkulunkulu wathi remember ukuthi besithini last week, remember ukuthi ngifundiseni useGrace nezinto ofike wazibona khona, ngifuna ukuthi ukhulume ngalezo zinto namhlanje. Creating a conducive environment for people to feel welcome even if they are not perfect. Creating a conducive environment for people to feel welcome, even if they are not perfect. Praise the Lord. Indawo workshop elungisa imoto, a panel beating center. ICU indawo yeimoto ezimperfect, but indawo yeimoto ezishayekile. Ezinye zishayeka to a level la ubone ngathi ngeke isavuka le moto. Ezinye ziba code 1 damage, uyazi ke ukusheka code 2 no code 3. Angikwazi ukuwes code 3 noma 1, but code 3 owes. My phone yozeke kakhulu code 3. My code 1 isike no bumper nje dash ngemuva ishayiseke nje ubumper nana. So as isifika endlini kaNkulunkulu sifika ke sikulapha code ahlukene. Khona ufika sathwilile otwaleni. Ngoba analyze ulapho uthi kodwa lo muntu uyobuya mhlawumbe ubusa yiphi inkosi. Because ngibuka indlela sethwele. But ukuthi thina nje besafikile phakathi kwethu senzani ngayo. Iyona into ezosho ukuthi uzobuya yini kulolu bishi sitha esimfake kulo. Remember ukuthi
Akusiyena oyifakile but isitha esimfakile. And into ethi ifuna sibe naleyo understanding ukuthi lokhu ukuthi akavelanga wayifaka kule nto. Ekade ukhuliswe kahle ekhaya wanikezwa ama-principles njengoba nje hlele emkhipitweni eseNewcastle akusiyena but isitha behind them emdrivelela ekhona. Leyo understanding yenza ukuthi besengaphandle sikwazi ukubatshela ukuthi abazalwane bayasweka, abazalwane nje mina ngizibona nje ngifitha abazalwane bakwala, and then they've got excuses. As a result bathi angiboni ukuthi ngingakhona ukuthi ngifithe kulaba bantu. But ngaleso sikhathi maye ngathola umuntu othi yazini phakathi kwethu sinabantu who are still struggling ngophuzo, sinabantu who are still struggling ngamantombazana, sinabantu who are still struggling ngo-3 no 4 no 5, but guess what, siyabathanda bangabafowethu. Into esingayithandi phela it's the act that they are doing, and sibanikeza support through counseling, sibanikeza support through the word of God, sibanikeza support through everything. Alonga balikosi. Lokwenza ukuthi noma umuntu esibona ukuthi usenkingeni ethile understand ukuthi asizondi yena noma asdiscriminate yena but sizondi isenzo the act. Into esizoyicancatha simsize futhi ukuyicangcatheni ile eyisenzo hayena. So if you hear the preacher preaching maybe against into ethile isono akusibona ukuthi silwa nomuntu, we're not attacking the person but sikhuluma ngento behind the person. Praise the Lord. Now let's go to scripture and learn from the Bible some of the principles which Jesus nikeze wona. John chapter 4, verse 7, no verse 27. Siyayazi le ndaba bazalwane, because of time angizungena kuyo kakhulu, but remember struggle said sitting come as you are. Isikhathi lesibazalwane sokuthi silenze isonto libe cool. Church must be cool. Alibonga balikosi. For teenagers, church must be cool. Verse John 4. So verse 7, so 27. For teenagers, church must be cool. For abantu abadala asebekhulile abangogogo nomkhulu, church must be cool. Mabefikile nabo fanele bayizwe ukuthi usekhaya la. Yaba? So we need a balanced church. Now, how do we make church balanced? Sikwenza kanjani lokho? Menza kanjani umuntu othi ngisaphuza mina? Menza kanjani umuntu othi ngisenale challenge, ngisenale tselelo, ngisenalo buthakathaka? Athi noma ngisenalo buthakathaka but every Sunday I'm at church. Ngisesontweni. Every Wednesday ngisemkhulekweni. Kodwa ehamba nalo leliva. Ehamba nalo lokuthakathaka. Futhi mayisefikile phakathi kwethu kaNkulunkulu angazizwa ejudged. Praise the Lord. Azizwe njani emukelekile. Mina endlela eduze kwakhe ngizwe ukuthi siyaphuma namhlanje siminofu lomzalwane. Siphuma nangezikhu zomoya. But I still make him feel comfortable. Wazodwa kahle. Ewihile oyindwa. I go beyond ukuthi ngizwa nike phuma emlonyeni wakhe. I go to the fact yokuthi uJesu uyamthanda, uJesu wamfela, inkinga yakhe yile ikhona ngakaljiki. How do we deal with the corner and not with the person? So khulumela ngendaba bazalwane ukuthi ibandla liyindawo enjenge-panel beating center. Ngoba nami ngenayo idance kodwa ngenzeka ngine-scratch ngoba ingane idlule nesipikile eduze kwami. So many a times sikhuluma ngalezi ey'fonyozekile. Bekune-convoy, washayisa ngemuva, wazoshayisa ngaphambili, so une-front ne-back smash, ufonyozekile. Uze la vele ngokunjani ufonyozekile, uzodinga ukululwa. Akumele mina ngimthobele ngokuthi yabo ngisha nge-metallic plate, uma wangiqalaza right round ngiyothola le date eyodwa. I cannot do that. Because njengoba la sonke siku-workshop. Mhlawumbe mina anginayo le date yokugibhida kodwa ngine-date yenkani. Yokuthi ngiyaphuza kodwa ngine-date ye-pride. But ngibona lo ofonyozekile, ngibona lo ne-back ne-front smash ngithi lo muntu yolunga mhla kuthiwani. Bangimbona ngimgweme like the priest and the Levite ababona oshaywe umndondo. Probably ngqondo kwathiwa kazi ubenzani?
how can we make them better? Because that is what God said. God said, nizoba ukhanya wezwe nibe usawoti wezwe. Kusho ngizomfile duma ephuze lala kubo Saturday. But for the fact ukuthi ukhumbulile ukuthi ayesontweni, Nkosi ngiyabonga. Ngoba thina ifuthi le endlini yakho Nkosi ngiyabonga. I'm excited because ungenile and ngifuna ukuyohlala eduze kwakhe. I want to paste the Bible for them. I want to write the verses of the Kushmela now for them. I want to send them a message down there. Praise the Lord. Make church be cool. Make church to feel, I belong there. I'm not perfect, but I belong there. Let's evangelity. Give wala paya. Album Malekos. Says Abanusi babe accessible. Abelusi. Umuntu athi ase ngingaya kule mfumo ukhulume yonke. I felt embarrassed one day. Ngivakashe komunye umzalwane. Ngabona abantu bethi nyoko nje beyosithela ngale emakamera. And then we talked and because kuzumfundisi. But can we have a situation la kuzakhona umfundisi wonke umuntu abe la? When you ask the teenagers kapha kanjani esikolweni, then bese sithi ke mase sikhuluma into mhlawumbe zabantu abadala, then you ask the teens to go to emakamera. Yayibona le ingasindi into yokuthi umfundisi but ibe enjoy. Thank you for coming into our home. Besilanga ukuthi nathi ufika nini kwelethi ekhaya. Pastors that are not repelling, but pastors that are attracting. Because nale perception yokuthi ave begcwele labanye abantu kwenza ukuthi ungafunyelele kubo babonakale ngathi bona hayi ba-right. And as you deal with ibonnet yakho enyomfozekile nenjini enyomfozekile nomsebenzi ozokwenziwa namaphaneli ozofakwa, many of us are dealing with scratches and dents. Yabo? But isithethelelo loyamuntu luyana engafuni inhliziyo ukumthethelela but ngoba izwi lithe mthethelele wenzenjani umthethelele. You pull yourself, you drag yourself. Uyazidonsa uyazihudula ukuthi wenzenjani umthethelele. Now let's look at what is happening in John chapter 4. So akusinkinga ebhekene nebandla kuphela le inkinga eyayikhona even nangesikhathi sikaKristu. Mawufunda uJohn chapter 4 uverse 7 wakhona lithi iBhayibheli ke wesifazane waseSamaria wezwe ukuzokha amanzi. uJesu wathi kuyiphuzise. Let us skip to 27 ukuze siyibone kalula lento and then we'll summarize amavesi angenhla because of time. Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe. Just be careful of 27 lithi iBhayibheli ngaleyo nkathi benzenjani bafika abafundi bakhe bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane. Ngicela ophethe ke singisamfundele. Nokho akubanakho owathi ufunani na noma ukhulumelani naye na. You know this story bazalwana ngithi is coming from Judea okay, wayisuka la isuka khona but iBhayibheli lithi kwakuswele kubadabule eni iSamaria. So it's coming from the northern part of the province down Samaria. There was Judea, Samaria and Galilee. Yes, Judea, Samaria and Galilee. So udlula la iSamaria then usehlala ngasemfuleni abafundi ke sebeyahamba. I don't understand ukuthi futhi babehambelani bonke usale yena yedwa but ke that's another story. Mhlawumbe babefuna nje ukumshayisa ngomoya urabi. Then they go to buy food. Mabebuya bafika uhleli nowesifazane. And abantu into yokuqala bayibona ukuthi uhleli nowesifazane. Alright? Number 2, babona futhi ukuthi lo wesifazane wani umSamaria is a Samaritan. iBhayibheli bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane. English? Anybody quickly in English? 27. Yes. And upon this came his disciples and marveled that he talked with the woman. Yet no man said, What seekest thou? Or why talkest thou with her? Why talkest thou with her? iBhayibheli bamangala yabona umuntu omangeleke ngeke umgede. Ngaphandle bengamangalanga kahle kodwa nje umuntu oh yeah. I want to say anything, but they say, oh yeah, okay. But from this whole thing, you can read something. And yes, it was when I watch it, but then approve of lesson chapter by Fitala.
Now she's a woman. Number 2, she's a Samaritan. Praise the Lord. But abayazi chumayele seyenzeke kulomfundo. Don't know ukuthi sekwenzakale. Ababonayo nje ukuthi uhlezi nomfazi yedwa. Futhi umfazi waseSamaria, mhlawumbe umfazi womJuda babethi hayi no hayi siyakhipha Nkosi. No. Ibambe ngalo but she's really a Samaritan and Tina as Jews as mixed nama-Samaritans. Do you see the chaos? Thina ezabakholwa asikwazi ukukhuluma nesidakwa. Thina njengamakholwa asikwazi ukukhuluma nokhebekile. Thina njengamakholwa asikwazi ukukhuluma nesangoma. So thiwa nje ibe nesangoma. They will judgmental. Then we need bazalwane uhlobo lwabangcwele abazothi woza kuJesu unje ngobunje. Ayibonga amalekhosi. Njengoba nginje nazo lezi iphandla zami. Esontweni you come as you are. You know, if ungana uhlala phansi ndawo noma phi sohlala nawe emuva but uzobuhleli nami esontweni. You will be next to me. Praise the Lord. Abethi kungena yini, abethi kungibuka yini lokho engibuka hayi. Kwelami isonto sibukana. You know? Kwelami isonto sibuka uJesu. Wonke umuntu osukela phakathi usubeze uJesu. Akekho osubeze umuntu. Hayi mina ngiyasaba, mina nje no. Don't worry. Into ozokwenza futhi ube right ukuthi uzolandwa yimini. I'm going to bring you to church. Praise the Lord. I thank God as he realized that ungashuma izingane encane ngibona ukuthi kudlalwe ngayo ngoba igulele ingane kwathina abadala bayithwasisa bayenzito ngathi mina ngimukela uJesu indodakazi yami ngimukela ingane indodakazi uJesu. Praise the Lord. Noma ngeke ngabahambanga ibanga elide but whenever I will see her I will say uJesu uyakuthanda mntanami. God loves you. Because we are all she's in her early 20s, to ugula a teenager, and then ngobanjwe lezi zinto bamholofita ngento zasezangumeni bamthwasisa bamenza. It's just a child. Fanele sidlule kule miyeko, sidlule kule ngiyongeleke ekhanda, sidlule kule ziphandla, sibona umuntu kaNkulunkulu and say you know what, uyamdinga uThixo lo mntwana because kudlalwe ngaye emncane. We bring them to Jesus. Babe kuzuthi angizohlulelwa yini cha awusuhlulelwa awuzuba njani. And lento eyenza ke before kufika abafundi ba disapprove ibe nkulu kunalento eyenzeke ngesikhathi sebefika abafundi sebengasho lutho kodwa ubona ubamangela abafundi bamangela. Because ukhulunywa ngephuli okuzodraw kwamanzi uthi yena ingcono kakhulu okhokho bethu babephuza la uthi Jesu kube bekwazi ukuthi ubani ukhuluma naye ngabe ukwena ucela amanzi kuye kwamshuma Yesu Jesu into eyisimanga bafika la kanje baqedzisa amakhanda benza bayamangala indaba isiqediwe. That is why Bible lists why share lapho imbiza wagijima lo mama lo wayolanda ivillage wathi hey guys wozangizobona abafangjeleko. And the Bible says bamlalela lo baba bamlandela befuna ukuzobona lesi simanga lesi Nkosi yamasi uhleli nendoda number 6 njengamanje. Baningi ababengathi esesa udlala ngathi uRuby makuru uRuby udlala ngathi uhleli namadoda uhleli futhi neyomunye umuntu ngoba yabona lento esho uJesu uthi naleyo naye akusiye yakusho wayemshaya esambuli ngesithini. But the moment uhlangana noJesu alibangama lenkosi impilo yakhe yashintsha. I think ngalelo langa kwi-village babona ukuthi yazi uRuby is serious about this thing. Ayishoyo inkulu into eyenzekile ngoba ukuthi ushelisiza kunzima ukuhlangana noJesu bese uyafana. It is hard to come into contact with Jesus and be the same again. Alibangama lenkosi. So we need to create an atmosphere where ongene ephuza ayizwele ukuthi aze ngifike ekhaya. Hayi ukuthi ngifike ecourt where I'm going to be judged. Hayi ukuthi ngifike endaweni la ngizocwaswa khona. Alibonga amalekhosi. Mayefike ngakwazi ukuma that Sunday ama-ushers ambeka ngemuva and say brother so and so we see ukuthi namhlanje you are happy, you are excited. So still kuyohlala nawe emuva. And they sit me there.
ize into yasezulwini bazalwane ingene kuye alibonga igama lenkosi ngoba njengoba sithandaza njena njengoba sidumisa njena njengoba sishumayela nje into yasezulwini alibonga igama lenkosi yenze njani iyangena into yasezulwini ngoba inamandla iyodwa lento yasezulwini uma ngabe simbize emthandazo wethu because ubrother Sibandana usahluleka kulento yamantombazane siyambiza alibonga igama lenkosi ezulwini la ukhona amandla greater than intshumayelo yethu greater than alibonga igama lenkosi yonke into esingathi sisenze kunanibuye kunamandla alibonga igama lenkosi avela ezulwini akabonga uJesu bathi mathimwane la Saturday kufanele abantwana mabekhona ekhaya uhambe nabo alibonga igama lenkosi ophume wangena emotweni enkudule uyoluka endleleni uyongena esontweni mhlawumbe esesimala kodwa wathi ke mlethe esontweni especially mayisemncane ungadictateelwa uye ukuthi uzwane ufilani mayisemncane uyamdonsa ngoba njobe ehlezi la kubasiwe la ekhona akabonga uNkulunkulu ukuthi umhlabele livuthisa Jesu umlilo omncinyane uvuthe njalo eLatin athi afudumale nosepholile ngifuna ukuthi kuwe mdaka baba noma ngabe into yasemhlabeni imuhluzile yakwenzani kodwa ake usihudulele alibonga igama lenkosi embawuleni yasethempelini ukuze into kaNkulunkulu ithi mayivuthiswa ikuthole nawe okusubantu usupholile akabonga uJesu ikusondeze kuye alibonga igama lenkosi. Praise the Lord. Lepo bazalwane sifundisa namhlanje into ethi uhlangane nomuntu esenamasonto engasazi esontweni kodwa uthi ayibonga inkosi mzalwane wami uJesu waze wamuhle umbiza ngomzalwane ungasamazi ethempelini kodwa ufuna ukinstila le identification oyifuna kuye. Uzoza kamuva ukuthi we miss you at church. Funa khona awukho judgmental ukuthi sekwenze njani wasuhlala manje sekwenze njani awuyazi ngiyasazisa ngifike shumayele phambili ngifakaze bese nivele nithi bazalala nje phansi ngizisho ave nisazisa you have an approach kwaze kwamnandi ukubona yazi I've been missing you at church we love you and your seat is waiting for you isihlalo sakho sinjani sikulindele back at church uyokubhala amasentence amathathu but uyothi mayiseyedwa ekhaya athi mani ngiyathandwa kuleya ndawo noma ngabe sengihambe inyanga ezimbili bengangiboni kodwa bathi isithi yami njani ingilindele. Somebody say come as you are. Come as you are. Lepo babazalwane sifundisayo ithi ingane siyibamba ngesandla sesihleli isisu sesikhula siku 6 months 7 months basithi endlini la siyakhona endlini kaThixo ngoba asiyi ngoba si perfect kodwa ngoba siyalungisiswa imihla ngemihla. He's making us better. He's making us better. He's making us better. Into eyethu bazalwane ithi uma ngabe ingane ifike izofunda isikole emajuba into eyiphethe kuphela amabhluko nojini alibonga ngale mayisingenile esontweni alibonga ngale nkosi si understand nje ukuthi unamabhluko nojini simi lento yakhe ukuthi sizode simqalaza simbheke ukuthi yini sigqoka ikhethi wena wagqoka ibhluko ungenwe yini akabonga uJesu into ethi ne-compassion kaNkulunkulu ifanele ibe njalo into uNkulunkulu asibizele kuyona akabonga uJesu. Uma ethi ke hayi lutho ngiyafisa ukuze esontweni kodwa ngibone bonke abantu begqoka ikhethi uthi wow awazi wena uma kuyi service ayagqoka amabhluko babenjani futhi nje akekho lenkinga nebhluko nawe into esiyifunayo nje sifuna ukuze uNkulunkulu you need to come to God. You need to come to God. Because abaningi bethu si noma bakhule kuthwalwa bukani namhlanje ngishaya imihilane ngishaya yama hairstyle malibonga ngale nkosi kodwa kwakungathithi nje anything engale engenasigqoko phakathi ayinayo Thixo namhlanje naku nje ngishaya ngamakhanda bazalwane niyabazi labo abasidiswa lemuva ku-80 something la ku-70 selenga sekuphilile nakibazalwane nifike entsindisweni kunemihelana ngithi mawayishaya nje iberet neduku ungathithi into kaThixo abayibambe kodwa namhlanje ne-hairstyle bamnandi futhi niyamuza uThixo hlabazone ninjalo nikuma-hairstyle ingekho imihelana alibonga ngale nkosi ake ngibuze nje njengoba ungathwele namhlanje umuzwa wami uThixo. Praise the Lord. Now what are we saying bazalwane? We are saying ezinye zalezi zinto zikhandwe yithi akabonga uJesu ezinye bazalwane zikhandwe yithi zayimgoqo zenza abantu bathi beyibuka bathi ayangiboni ngifika lapha ngangiboni ngifika
Somebody say, come as you are. Come as you are. Come as you are. Luke chapter 7. Luka isahluko 7 cela sifunde 36. Sizowajamba nje amaningi lithi iBhayibheli omunye wamaFarisi wammema ukuba adle naye esengena endlini yomFarisi wahlala ekudleni. Now be careful ukuthi uma emema uJesu lawubani umFarisi. And remember ukuthi ke yayinkulu kanjani into phakathi kaJesu nabaFarisi nabaSadusi. Angibonga ngamale Nkosi. There was a lot of disagreement yayikhona, and then again abaFarisi babeyitshela bayawongqedwe bayazi kakhulu umthetho because babefunda umthetho kaMose. And ziningi izinto uJesu ayiba-challenge kuzo angibonga ngamale Nkosi ngesikhathi bebelokhu njani bebhizi nalento iyabo yobuFarisi. So belithi iBhayibheli ngesikhathi sebengenile la endlini yomFarisi kungena owesifazane. And mawufunda 37, be careful of 37, sifunde 36 angibazalwane. Libheka khona emzini wesifazane oyisoni, wathi esazi ukuthi uhlezi endlini yomFarisi weza nomfuma wamafutha. Ngicela ibambe lento ukuthi kuze wesifazane njani oyisoni, which means wayaziwa lo sisi ukuthi uyini uyisoni. Wangadinga ukuthi aloke ibuzo into yakhe yobona yabo. Ngiyayibona leyo bona ngale kusithekeni abantu bangazi yabo. Wayona nje kwaziwa ukuthi yazini uyona lo mfo. Lithi iBhayibheli ke sembonile ukuthi uhlezi endlini wafika ngasenyaweni zakhe. Lithi iBhayibheli waqala wakhala enyaweni zakhe. Angibonga ngamale Nkosi wakhala losisi. Wakhala. Nje mangabe inyembe zakhe sezithonsisele inyawo zeNkosi wasemsula ngeinwele zakhe. Usula ngeinwele. When God begins ukuthi anointe lezi inyawo lezi zikaJesu. Awufunda u15 bazalwane. Angisi 950. Lithi iBhayibheli ephendukela kwesifazane wathi kuSimoni, okay, asifunde. Now uze siyithole kahle. Lithi iBhayibheli khona ukuthi umFarisi obemmemile. Now ihost ithe kubona wazidla wathi uyazidla akaphimiseni uma yoyele umprofeti verse 39 nga emazi lo wesifazana amphathe umphathayo kuba ungubani lokuba unjani kuba uyisoni. Praise the Lord. It's like ufithi umfundisi uGambo ehlezi nentombazana uyazi ukuthi hey iyaxegaxega bonke amalekhosi. Then ufitha umfundisi ukhansela lentombazana yes kusho ukuthi impela iceke hayi isithunywa sayo sikuthuma. Uyayazi lengane ukuthi njani. Hayi ivikhala bafanele lengane. Ngema ngale nje ukuthi kwayena nje ingingela amehlo nje ubehleli. Ufithe wena umpriest enza umsebenzi wobupriest. When you analyze ukuthi uhleli nobani. Umese nje nokho kumakhathini uthi shabakha Nkosi. Nase nasala abantu basezulwini. Ngiyazi makuhleli nina nixoxa izinto eziphezulu ejulini nixoxa izinto zombuso. But because umpriest uhleli nale ntombazane namhlanje. Kodwa ngikho ngiyasaba mamkhwana siyasaba. Yini mama. Yini. Ile yakale uyazi ngithe mangiyibona ihleli nomfundisi ngezwe ukuthi ngiyasaba. Uvukela umoya nje okhuluma indaba. Uvukela nje umoya okhuluma indaba. Now the host there says, so this guy is a fake prophet. He's a fake prophet. Kube bon prophet wangempela, uzokwazi ukukhuluma nabani? Lo wesifazane yini? Uyisoni. And Jesus begins to teach. Ooh, I love Jesus. I love Jesus. Kuthi uJesu waphendula wathi kuye Simon. Now we get the name of this person. Ukhona ngifuna ukukhuluma kuye. Wathi khuluma ke mfundisi. Kwakhona abantu ababili abanamacala kumtshelekiso othile. Icala lomunye lalingodenari abangamakhulu ayisihlanu 500 denaries. Elomunye amashumi ayisihlanu. It was 550. Omunye wakweleta 500, omunye wakweleta 50. Now Jesus is teaching a principle. Uthi bobabili oka 50 noka 500 denaries
mhlawumbe sibike ngamarandi kwa-50 rand kwa-500 babe ngenayo imali ko-2. Lithi-ke wabaxolela lo owayebakweleta uthi-ke wabayekela bobabili, okweleta u-500 nokweleta u-50. Lithi ngumuphi kubo konje uyakumthanda kakhulu na? uSimon waphendula wathi ngithi yilowo amyekela okukhulu. Wathi kuye unqume kahle. Jesus is teaching a principle, but usasebenzisa iparable. Uthi kunomuntu bekweleta u-500 kweleta u-50, bobabili abanayo imali yokubhadala. Uthi okay, 500 rand set free, hamba. Now ka-50 rand hamba, umuphi ufana ajabule kakhulu uka-500 rand. It makes sense ukuthi mina bekweleta imali enkulu ngenze njani ngijabule kakhulu. And Jesus says uphendule kahle, unqume kahle. Your judgment is perfect, Simon. Then Jesus turns to the woman and iphendukela owesifazane wathi Simon, uyambona lo wesifazane na uthi ngene endlini yakho awukunikanga amanzi enyawo. Remember ukuthi ngaleso sikhathi begqoka ama-sandals and ama-third roads nginento yokuthi ayengekho. I'm convinced ukuthi ayengekho noma ufunda ngokwembhalo. Lithi iBhayibheli babe sebenothuli wabageza abafundi inyawo because babehamba kuphi othulini. So third roads into yamanje. Even uhamba kwi-third road masuhambe kakhulu kuba khona uthuli. Uthi ngingene la awuzange unginike amanzi ogeza inyawo. But lo wesifazane awuyibambelele. Lithi iBhayibheli kepha yena uzimathisile izinyawo zami ngezinyembezi. Akalindanga ukuthi azathola indishe egcwele amanzi usebenzisa izinyembezi. This woman was pouring out her pain yeminyaka yesono yezono. And saying, sengiyitholile lezi nyawo engakhalela kuzo. Bangafika yini abantu ehouse of prayer bathi ngisifumeni nyawo engakhalela kuzo. Alibonga igama lenkosi. Oh, bathi ngifumeni inkantolo ezomjaji ukuthi ngiqhamukephi, ngigqokeni, ngivelaphi, nginuka kanjani. Alibonga igama lenkosi. Sengathi abantu mabengena kule ndawo bangathi ngisifumeni nyawo engizokhalela kuzo. Isono singishayile isono, kodwa ngithi mangena kule fumani inyawo ukuthi sala umdelile lo wesifazane akayeka ukumathisa inyawo zami ngenyembezi zakhe. Haleluya labashanda. Lithi iBhayibheli kepha yena uzimathisile inyawo zami ngezinyembezi wazisula ngezinwele zakhe. Lithi iBhayibheli awunganganga, you have not hurt me. Lo ngifikile la Simon, kepha lo yilokhu ngingenile akayekanga ukwanga izinyawo zami. Selokhu ngifikile la uloku ehlezi nje. Cabanga ukuthi lo wesifazane wayehlela isikhathi eside enyaweni zenkosi. Le genge mhlawumbe iyangena iyaphuma la ngoba babenza ama-buffet ngalezo yikhaya mabe emahost. Mhlawumbe balomela shakamanda membulele kuNkulunkulu umfundisi membulele ukuthi ubani lo senyaweni zakhe. Uthi selongenile ayithe isikhathi seside lokho noma ehlezi. Seside lokho ekhala. Bona banandaba ukuthi bekhala lo. Abanandaba ukuthi ubi-repentant mode because i-mode yalo mama okuyi-repentant wayesesimeni sokuphenduka. Abanandaba nalo ngicabanga ukubona bayakhumbula. Sengathi ungayembulela leya ndoda Nkosi. Besithi umprofeti ngempela but siyabona ukuthi uyifake. Hayi kwasho ukuthi uyamhlula lento Simon. Yawufuna mhlawumbe wehlulwa isikhathi umfundisi. Hayi yabekani idlala ngathi kuliphi lo ehlele nje umfundisi. But Jesus. Oh, why is he didn't speak it out. Uthi ke futhi ikhanda lami alugcobanga ngamafutha kepha lo uzigcobile izinyawo zami ngamafutha. Verse 47 ngicela ukubamba. Ngenxa yalokho ngithi kuwe izono zakhe eziningi, ake sithi eziningi. Yakhumbula indaba ka-50 no-500. Uthi izono zakhe eziningi zinjani zithethelwe. Ukuba uthandile kakhulu kepha uthethelele okuncane uthanda kancane. Usathi-ke kuye zithethelelwe izono zakho, zithethelelwe izono zakho. And this was but hey, exactly who is this guy? Ubani yena lo uthethelele lezono? Phendukela futhi wesifazane uthi ukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Ubengahlala yini umuntu ma-house of prayer mahle efike enxila ephuza enenkinga yamadoda
enenkinga yabasifazane ahlale kuze kuphumiswe emlonyeni wenkosi elithi hamba izono zakho zithethelelwe yiba nokuthula. Ebengahlala yini ngimsiza nami ngokusizwa uKristu nami noMoya oNgcwele othe asenza abantu abafundi. Ihlala lengane inalenkinga enayo kodwa kuze kufike igama elithi hamba ke manje izono zakho zithethelwe yenze njani yiba nokuthula. Bengaba yini catalyst of change, ngibe isinongo sokuguquka in someone's life azomayisebheke emuva athi Nkosi ukubebe ungenathi ngabe safela endleleni ukube Nkosi awusebenzisa udadewethu uSibalibali ngabe ngasheshe ngahamba esontweni ukube Nkosi awusebenzisa ngobaba uSibalibali ongithanda ngimanikiniki ongithanda ngingafanelekile ongithanda abantu besangqalaza esontweni mangena ngabe Nkosi angimile namhlanje la ngithi Nkosi ngiyabonga. We need to come, we need to tell people to come as they are. To come as they are. I was inspired izolo stay nomunye usisi Natasha. Uthi ngafika kuqala la eGrace uzokhonza. For a year ngikhuluma nomndeni wami ungeze enkosini. Umyeni wami wayeRoma. Ngiyayithanda futhi ayisho ukuthi there's nothing wrong with that. Sasaqhekuzisa amakhanda. Bathi ke bona nakhona futhi emaromeni wayengani futhi ekhonza ukubhema then ngakho ukuthi ke ngase ngimema ngathi okuze nje kayi-1 esontweni. Okay, wavuma ke lo baba wekhaladi ukuza alibonga abalenkosi. Then wafika wathi hayi ngoba manje mina anginayo isudu wathi lutho uyazi urathi ngempela futhi uze nje unjengoba unjalo. Come as you are, come as you are. Then ngithi uthi ke lo sisi wase siyafika umyeni wakhe baqala bakhonza naye uthi njengamanje bahola iprogram yezone la bengakhona bakubiza ngama-cell group benza futhi nento yoku-reach out to abantu okunzima ukuthi beze enkosini. Useyenza lo sisi uyenza unomyeni wakhe uthi ke futhi umndeni wami usukhonza la eGrace alibonga abalenkosi uthi ngesikhathi efika kodwa ngoba wayebhema wayekaba nesikhathi sokuxineka kufanele ukuthi aphuma ayobhema. Angithi uyayibona i-addiction alibonga abalenkosi umkhulula kahle umyeni wakhe mase kuyisikhathi sokuthi ayoshaye inqawe athi ngoba ungaphuma sithanda go and smoke kube ne-smoke break ubuye futhi alibonga abalenkosi alibonga abalenkosi. Eventually uNkulunkulu wayisebenza le ndoda uthi namhlanje amheli ngoba umyeni wami senza naye umsebenzi kaNkulunkulu alibonga abalenkosi. Silanda abantu okunzima ukuthi beze enkosini alibonga abalenkosi senza isithangamo sokuthi babuze imibuzo. Now she is walking with her husband and her children engene eyedwa kodwa kwanalela inxano elithi yazini njengoba ebhubha nje esontweni angamthathi ngesudi angamjaji ukuthi usabhema angithi yazini eGrace uzofike wemukeleke unjengoba unjalo. Siyakwazi yini thina ukwenza njalo? Can we tell our children to come as they are? Mayeze kapophomole zofunda emajuba engaphethe isiketi noma ephethe isodwa sithini kuyisithi akagqoka isiketi esodwa every Sunday? Ngelinye ilanga mayintombazane egqoka ujini wakhe asikwemukele ukuthi ugqoke ujini. She is decent ujini wakhe ahlale phansi akhonze uNkulunkulu. We have not come to a courtroom, we have come to a workshop la uThixo ezosakha nathi Nkosi yomuzi ngasibusisa sisazindlela namazwi kanti uNkulunkulu angasisiza sibe uhlobo lwebandla olulanda abantu ubalethe kuNkulunkulu. Ngicela sibe ngenyama. There's a song that says ngeza kuJesu ngangimnikelile angesabanga ukuzinikela ngoba uJesu akazange ngibuze lutho wavele wangibona ngomsa wakhe alibonga abalenkosi. Simon selomfikile awuphanga amanzi ogeza izinyawo zami. Simon selomfikile awuzange ungesule noma ungcobe ngamafutha. Simon selomfikile awuzange uzange izinyawo zami kodwa lo wesifazane usangile izinyawo zami selokhu ngifile. Alibongwe igama lenkosi. I had a thought story but ngeke sangena kuyo because of time. Uma ngakufunda uLuke chapter 19 verse 5 uthola isitori sikaZakhewu. uZakhewu wayewumthelisi wayengenayo reputation enhle but naye simthola uJesu engenisa kwaZakhewu ezokudla. Ababembuka bathi kazuyazi ukuthi namhlanje udla kwamthelisi.
Does he mix it with the sinners? Jesus mixed with the sinners. Nathi sibizele ukuyokwenza abafundi. Hayi abaninsiqotswebu yabantu yokholwa. Ukuthi ngavele ngambona ngisaqhamuka ukuthi unayo into yokholwa ngamangalisa ukuthi yina ngakholwa. Siye kuloyo oshayile, the battered and the bruised. Thatha itshumayelo kwabagumbi ngemintanga ukuthi kukhona umuntu wayothenga imoto yenyovu eGoli. Wehle ethi uyoyitshengisa abasekhaya. Endleleni yaphenduka yawa. Ithe mayisiwile kwabonakala ukuthi inyofu zengendlela enkulu. Base beyinqamula ngemuva bayenza i-breakdown. Njengamanje ilanda ezinye imoto ezinjalo ezidimele endleleni. Alibaba lenkosi ngoba iyakwazi ukuthi kunjani ukulimala. uJesu njalo bazalwane walinyazwa washaywa ukuze enze njalo bazalwane asisindise ezonweni. And abanye bethu asifikanga si-perfect, sike saginqika endleleni. uNkulunkulu ngomsa wakhe wasisika kahle ukuthi sibe ama-breakdown. Namhlanje sizolanda wena, asizile ukuzokwehlulela. We are saying come to church as you are. Cela ubuyele emuva uye kumfowenu othina angikwazi ukuze esontweni, anginayo into efitha kuleya sonto lweni. I wanted later to put on my skinny jean and my sneakers up. Ngiyikhumule isuit because abantu bacabanga ukuthi mhlawumbe kudingeka ngibe nesuit notie. Ngiyabona ugamba njalo ehlale eqondile. I wanted to take out tie, ngithi take out ilokhu njalo isuit, ngithi take out icathulo eziformal, ngigqoke skinny jean, ngigqoke ama sneakers. Ngoba bazalwane in my spare life free, I wear jeans, I wear sneakers. I am a human being. Makufika isikhathi sokuthi ngigqoke ishort, ngiyayigqoka ishort. Ungeza kimi alibonke amaleko angisiyo umpriest ongafinyeleleki kuye. Umfundisi uThele akusiyo umpriest ongafinyeleleki. Umfundisi uThandeka akusiyo umpriest ongafinyeleleki kuye. We are human beings like you. We have made mistakes like you. You can come to us. We will not judge you. We will not talk about you, but we will lift you up in the name of Jesus, because Jesus needs people who are going to make disciples. As we leave today, let us go tell people, we are funda, also eskolweni. Just tell them ukuthi mntanami ungeze esontweni uje ngokunjani. You don't have to quit lento yabongama lenkosi yensango before you come to my church. Come as you are. Come as you are. I just want us to pray, bazalwane. Sithi uNkulunkulu ngicela ungisebenzise. Kulezi ikhathi abantu behlupheke kanje, behlukumezeke kanje, beshayeke kanje empilweni. Ngicela ungenze ngosawuthi, ngicela ungenze ngelathi. Sikhuleke lezi house of prayer, mase befikile inkosi, sicela ukubathanda. Mase befikile inkosi, sicela ungabehluleli. Mase befikile inkosi, sicela ubakhona. Because owesifazane wayesenyaweni awumgonanga, awumlahlelanga kude kepha kwamthethelela. Owesifazane wayengumSamariya awuzange umlahlele kude ngenxa yamadoda awu6 owawabonile emfihlakalweni, kodwa wamkhona wambuyisela kwena. uZakhewu wangena ekhaya lakhe wadla naye owayaziwa ekuthi umthelisi. Let us pray. Baba siyabonga egameni lenkosi Jesu. You have called us to a ministry of reconciliation. And you have also called us to reconcile men with you. Usibizele Nkosi ukuthi senze izizwe abafundi. And lokho Nkosi esifisa ukwenza. Ngabe sendini yakho Nkosi bazofika bengekho perfect. But wena Nkosi ozobalungisa endleleni yakho. Sicela uNkulunkulu wethu uma siphuma siyolanda imphefumulo ngaphandle, sibe usawuthi, sibe ukhaya. Mase beside endlini yakho, singayiguquli ibe inkantolo, singayiguquli ibe indawo yokuthetha amacala, kodwa siyenze ibe indawo Nkosi yothando, siyenze ibe i-workshop of heaven, siyenze ibe indawo la Nkosi abaginqikile endleleni beginqa izimo zokuphila bezocangathwa khona balulwe bafaka amaphaneli amasha ishabadaya likhana ngosathayada basebephumela ngaphandle ngosha baphumele belulekile kumangaliswe. People say we never ought to sozoba right kodwa baphume endlini yakho be-right beluliwe and ready to face life again. Sisebenzise Nkosi sinabakho, sisezandleni zakho, sisize uNkulunkulu wethu senze izizwe abafundi and not judge them and not crucify them but point them to Jesus. Siyabonga Baba.
Thank you for your word. Thank you for your word. Thank you for your word, Lord. Use us, Lord. Sisebenzise. Sicela uphume nathi baba masiphuma. Iviki lokho uhambe nathi. Usigcine ezinkosini usivikele. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu. Lothando lukaBaba uNkulunkulu kanye nobudlelwano kaMoya oNgcwele akuhlale kuphumule nathi sonke manje. Izibuye inkosi uJesu. Amen.